Ninjani bafethu, I hope right lapho ngasekhaya. Ithempeli lilaphana endaweni yaseClermont. Igama lethempeli ke izilindile. Leli gama ke kuthiwa ke ingelosi ke ubaba mkhulu eyayimholele ekutheni azafike kulo muzi ngesikhathi esuka ngasePhayintani ke nabantu ke ngakhona. Basuka ngakhona ngenxa yesizathu esithile baze bazophumula la ekhaya sebadwebe basuke ePhayintani beza kulona leli thempeli bafike ke baphumula la kwagcina ke sekuyindawo ke yakhe kubaba omkhulu umqali wendlela umsunguli waleli bandla ke lamaNazaretha. Ke izilindile thempeli ilona ke thempeli baba omkhulu wathi alingene ngo2 isikhathi ke ntambama ngoba kunabafana ke bakhe abasebenza emafemini abaphuma ngo1 isikhathi wathi ke bazolinda abafana bami bazoqhamuka lapha bebahle bagqoke kahle baneat ngakho ke ithempeli ilona lodwa elingena ngo2 isikhathi. Ikhona ke lapha endaweni ke yaseClermont ke samukelwe ngenkulu ke intokozo ke njengoba ke nami bengimenyiwe abashumayeli bakaBhekuzulu bathi mfana awuze ngapha ke bengifonela ngase ngisondela ke nami kanti ke siya ke eClermont la siya khona la ngifike khona ke nami ngayibonela ke ithempeli ke lika baba mkhulu thempeli lokuthiwa ke zilindile. Ke sitheke sifika ke sathola ke ukuwalikhameka ke lapha emzini wasezilindile khona samukelwa nje kamnandi masithi ke hawu nangi nomvangeli ke sabese ke singeniswa ke ngaphakathi kwethiwa ke ama-guest nayo awahlala endlini. Ke abanye ke bashiswa ilanga phela eminyanga awakwazi ukuthi ama-guest angahlala eminyanga yadlala phela kodwa ke inkonzo ke sibese siphathela ke ubaba umvangeli uNdlanzi washiyelana ke naye ke umshumayeli ungema. Ke sathola ke iyalo nje nanokuthi ke ubatshelana abantu ngoshembe yini nje oyishoyo ngoshembe noma isemsebenzini noma isesikoleni noma isesitaladini yini okuyisho bangaka abantu obasizayo nje wena uwedwa ningi nje iyalo kwesitholile abantu bakhona kade behappy wonke umuntu ade nesmile bejabule siyabonga kulela thempeli lasezilindile zilindile thempeli wonke umuntu ke kade ejabulile akekho umuntu ade ufukwe ke phela ile nyoni le ilale emini njengoba ubona wonke umuntu active intombi zentethelelo kade zi-active omama ba-active ingane zi-active ngoba sisebandleni lonyazi lwezulu okuyinkosi ke ifuna ukusibona sihlezi sihleka sijabula sizwana njengoba bengibona amakhosazana ke hawu nkosi yami sengiyophula nje umthetho ngihlambuluke kumkhokheli ngithi umkhokheli ngiyahlambuluka la kuwe umkhokheli wami hawu umkhokheli wami uqinisa isandla kulezi zingane ngoba hayi umthetho impela ingathi ubone kahle ukuthi hayi ezizophuka kulo le thempeli ngeke ngathi futhi umkhokheli sengizovakasha njalo kuleli thempeli ngoba kunontanga yethu njengoba nami ngisamncane nje ngiko-20 hawu ngiyobuya njalo ngoba phela izophuka ubaba ke unyazi lwezulu ke ufikile ke kuleli thempeli wafika wangena kwipulpiti khona le ngaphakathi zilindile temple khona la ke ngaphakathi kunesihlahla ke esilapha ngaphakathi
ubabamkhulu kuthiwa-ke wayephumula kusona-ke obvious wayesithinta leso sihlahla. Ngakho-ke sagcinwa for ukuthi-ke umlando loyo kuthina nje samaNazaretha, njengoba nabaningi bagibela indiza baye overseas ka-Israel-ke bayobheka ithuna likaJesu nala wabeka khona unyawo. Kunanesihlahla laphana esivezwayo ukuthi wayethandaza la kusona. So-ke nathi leso sihlahla siyasibona ukuthi nangomprofethi-ke wethu isihlahla wayesithinta nayehlala ngaphansi kwaso. Kuwumlando kuthina za amaNazaretha lokho, njengoba futhi kuwumlando kwa-Israyeli. Itshe lashawa uMoses ngenduku lapho uMamanti nanamhlanje lisavezwa kuzo zonke iy'ndawo. Ngakho lokho kuwumlando-ke kuthina samaNazaretha lokho. Bafethu, ngizocela-ke i-support yenu ukuthi please subscribe to my YouTube channel, niphinde futhi niye lapha naku-Facebook nifike-ke nifollowe nakhona ngomthetho media nakhona. Niphinde futhi niye-ke naku-TikTok, abaningi-ke yilaba ngazi khona-ke bafike khona ningilandele bafethu, ningifollowe. Nami-ke ngizokwenza njalo, ongifollowayo ngiyafollowa back. Bafethu, ngizobonga-ke kakhulu. Sithanda-ke ukudlulisa ukubonga okukhulu la ethempelini Zilindile. Abashumayeli-ke bangithume bathi ngidlulise leso simemezelo ukuthi bayabonga kakhulu enikwenzile kuthina kukhulu kakhulu-ke bafethu, njengoba niyithempeli elibukeka ngathi lincane kanti abantu phakathi baningi ngale ndlela exakile. Siyabonga bafethu, indlela enesiphathe ngayo yinhle kakhulu. Omama, intombi zentethelelo kade bahape amakhosazana active, ngibonile Nkosi yami. Bakithi nangapha inhlarisuthi kade ihape ngendlela esimanga. Siyabonga kakhulu abashumayeli bathi ngidlulise ukubonga. Umthetho-ke media-ke lo okhulumayo. Siyabonga-ke bafethu, amen.